Siyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje asigcine siphinde sizokhuluma ngezwi lakhe elingcwele. Ngibingelele bonke abazalwane, ubuholi bonke, ivakashi zethu nebandla lami bazalwane. Yiloko leli abangiloyela lona. Leli libola niphuma la. Bazalwane abangcwele, angiqondile ukuthi ngichithe isikhathi la nginomsebenzi omningi kodwa ngizowenza ukuba ube mncane. Engizokhuluma ngakho la mina namhlanje bakhulume ngeGetsemane, mina kumele ukuthi ngikhulume la ngokuboshwa kukaJesu. Kodwa ngizogxila kakhulu ekuthethweni kwecala. Ekuthetheni kwecala bazalwane. Ngoba uJesu sekwenzeke konke wathweswa icala. Washumayela abantu basinda. Kodwa bangaboni lokho okubonwa ngomoya. Babona ukuthi uJesu wenza iphutha okukanye uJesu udukisa isizwe. La kancane nje uJesu uma bathi eGetsemane uma eceda ukukhuleka uyaqhamuka lo uJudas Iscariot. uJudas Iscariot uJesu noma kudliwa isidlo senkosi, uma ebuza ukuthi Nkosi ngabe yimi, uthi uJesu loyo oyofaka isandla kunye nami esitsheni. Lalela ukuthi uSathane usebenza kanjani. Noma sokwenzakala bafaka isandla bobabili noJesu, kodwa akekho wayinothisa lento. Ngoba uSathane izinto ezinhle uyaziwayipha ukuthi zingabonakali. Ngenza into enhle ngeke uyikhumbule, kodwa ngayenza embi uyongikhumbula noma sowugula ugulela ukufa. Manje iBhayibheli elingcwele lithi la wathi uma uJesu ebatshela ukuthi sondelani nangu ozokunginikela soseduze. uJudas Iscariot uSathane wayemtshele ukuthi uma ngifika kuye ningibheke loyo engizomanga. Uyabona ukuthi igaba lokuqabuza manje lisebenza kabi kanjani. Ukuqabuza kutshengisa uthando. Kodwa uPetro wakutshintsha wasisebenzisa ngendlela embi. Uma ungabheka kahle ukuthi uJudas Iscariot namhlanje akekho umuntu othanda imali njengeJuda. iJuda lithembi nomntwana walo ngasemalini. Uma befika bayambamba, uma bembamba uyabuza ukuthi hawu nize niphethe inkemba niphethe konke nize kimi ngathi nizobamba isigebengu.